Umkhuleko wethu munye ukuthi uNkulunkulu akalwe nabalwa nawe, uNkulunkulu akakunqobele bonke abalwa nawe. Ngiyazi ukuthi uma uphila umuntu kunezimpi obhekene nazo, okungaba izimpi zasekhaya, izimpi zasemndenini, izimpi zabantu obasize kakhulu, abanye bavelele, abanye baphumelele ngenxa yegalelo lakho. Namuhla labantu labo bayasebenza, basebenzisa imithi against wena ukukucindezela, abanye bahlangana nabanye ukuze wena ungaphumeleli. Kodwa ke sithi uNkulunkulu siyamethemba ukuthi uNkulunkulu mukhulu ngakithi kunalo osezweni. So lokho ke akukunikeze isibindi nethemba lokuthi noma kuthiwa ke bakuzama kangakanani, lutho uNkulunkulu bayakulwa nawe kodwa ngeke bakunqobe. Igama uPastor Oningi, udaba olwamaphupho. Njengenjwayelo sicela wenze okubalekile, subscribe ulike le video la. Bese uyaqinisekisa futhi ukuthi ke kuleya link yakhona lapha uyakwazi ukuthi ujoyine ube yilunga eliqavile le channel bese ukwazi ukunikela ngemali engango-R9 njalo ngenyanga. Kanti ikhona ne-account number ongakwazi ukuthi uyisebenzise. Kakhulukazi to show i-appreciation ukuthi silethe i-content kuwena ehlabahlosile nengeke uyithole ndawo. Siyazi ukuthi i-content enembile, i-content evula umqondo. Siyacela ukuthi nawe usupport kakhulu ukwenzela ukuthi sikwazi ukuthi isi-channel ikwazi ukukhula. U-Alima Ndlovu uthi ke hi pastor linjani, ungabe kutshoni ukuphupha ungule-free webhola lesifazana. Ngifuna la sikhulume ngo-referee nje in general because you might be definitely she's a woman, that is why uzophupha u-referee wabantu besifazane. If you are a man you might dream of u-referee wabantu besilisa wemidlalo, kuze uthi umdlalo owona owubheka kakhulu imuphi. Kodwa umuntu o-referee wenza umsebenzi owodwa, ukujaja, uyabona, nokuqinisekisa ukuthi zonke izinto zihamba kahle emidlalweni, makunama mistake asheshashe la sekunephutha nabo. So u-referee ngesizulu kuthiwa unompempe noma unondweba. Isithatha sithi unondweba noma sithi unompempe ngesizulu, noma ke ngecala sithi unondweba, sithi unozinti. Esithi impela unompempe noma unondweba ngoba ushaya impempe sibe sithi unompempe, noma ke sithi unondweba ushaya indwebe. So into eqala singenje ukuthi uma uphupha la unompempe sikuthatha nje ngoPaul uhluma ungunompempe ngoba lungasho la ukuthi usukuzothola impumelelo, uphinde uhlonishwe kakhulu futhi ube nedumela emkhakheni okuwo. Okwesibili singakusho ukuthi uma uphupha unompempe kuwuPaul uhluma ungunompempe, lusho ukuthi ungase uthole ukulalelwa, uthole ukuhlonishwa nokwaziswa kanye nokuthenjwa kakhulu abanye abantu emkhakheni wakho. Number 3, futhi uma uphupha unompempe kuwuPaul uhle uma uthi ungunompempe. Olungabuye nje lichaza ukuthi ungumuntu onolwazi, ungumuntu onentshisekelo nothando, noma ke onegunya lokukhuthaza nokunikeza abanye ubulungiswa. Okwesine singakusho ukuthi uma uphupha unompempe kuwuPaul uhluma ungunompempe, lungasho ukuthi unomsebenzi omkhulu olindele ukuthi uwenze wokuqinisekisa ukuthi kuhlale kunobulungiswa emkhakheni wakho. Ngabe senkampanini, ngabe semndeni, kodwa umuntu wena onalomsebenzi nesibopho sokuqinisekisa ukuthi kuhlale kunani kunobulungiswa. Ungaliphupha iphupho elifanele. Number 5, uma uphupha unompempe still sithatha kuwuPaul uhle kakhulu uma uwumuntu wena unompempe, lusho ukuthi usukuzoba umuntu onenhlakanipho, noma nje umuntu onenhlakanipho, umuntu othandekayo nohlonishwayo kubantu losondele nabo. Mhlawumbe uhlakaniphile, uyathandeka futhi uyahlonishwa kubantu osondele nabo. Sivala ngokuthi uma uphupha unompempe futhi kuwuPaul uhle uma unompempe. Lungabuye ke ngokwesintu nje luchaza ukuthi kungenzeka wena umuntu onedlozi, ikakhulukazi idlozi lomlosi, uyabona ke. So sivala lapho ngala kwethu, sikubhekile la kwabanje ama-scenarios esikreathela wona amahlanu. Elokuqala, elesithathu, elesibili, elesithathu, elesine nelesihlanu. Elokugcina okuyilesiyobhela siveza khona ukuthi uma unompempe kungenzeka ngokwesintu kuvezela ukuthi umuntu onedlozi wena, ikakhulukazi lani lomlosi. Siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu akakusikelele, akubusise, qhubeka kunqobela izitha, akulule nabalwa nawe, akushayele bona, akuphindisele kubona ngoba thina sinawo amandla ukusiphindiselela. Khohlwa ke ukusubscribe, ungakhohlwa ke ukulike, ungakhohlwa ukunikela, ungakhohlwa ukusizama ngaloko nako. Share what you have ne channel.